I am back with another video. Sanibonani. Namhlanje ngithanda sibheke la kumaskandi ukuthi amaciko amaskandi aqhuba kanjani. La isummary yamaciko ukuthi ingoma zawo zikuphi ihamba kanjani. Lapha sobheka ingoma kaKhuzani ethi Angidlali Nezingane ephume last year 15 November 2024. Ibisana kuhlanganisa lapha 3.4 million. Ebese kuba Imbongolo naye ekwi-album efanayo. Angidlali Nezingane isana kuhlanganisa 3 million views. Bese kuba umzukulu kwe-album yakhe emnandi kakhulu ethi Healing, album ekugeza umoya mawunenhliziyo ebuhlungu othandweni ungaphathekile kahle. Iyakulapha le-album. Siyamazi umzukulu nevoice yakhe emtoti epholile qeda zonke inkinga zothando. Isanda kuhlanganisa naye u1 million. Seziphikhaphile ingoma kaMzukulu lapha ku YouTube seyigejema kakhulu sezokwenza izimanga ke njengoba vele zenza izimangaliso. Usikweletu lapha kuleya EP yakhe ayikhiphile ingoma ehamba phambili ethi into enhle isanda kuhlanganisa lapha u705,000 746 wama views yaphuma nge11 February 2025. uMasinga besikade so celebrate imillion lakhe la emalangeni more than a week ago, kodwa manje sebuyile wahlanganisa 1.7 million iyashesha lengoma siya ku 2 million ngekudala. Phinde sibuye sonibeka ukuthi khamba kanjani. uNjogo lapha ayibiza khona ngehobosha featuring umzukulu ingoma yakhe uNjogo yaphuma nge17 kaFebruary 2025 ethi Mamemeza nayo ingoma emnandi kakhulu ime lapha ku 534,674. Igcokama SK umfaka phosa wethambo nani kuphi lapha esathi umthandeni hawuvuma uthi hawuvuma uthi inkunzi emafa umshufu wenkani igushi lapha ngasikhathi ngigcina kuyibheke 8.4 million. I don't know whether it was yesterday or 2 days ago. Kodwa ikhuphuke isithi 8.6 million. Lokhu iwenzile lo mlando lo. Lokhu waphula record after record. Music video leka SK. Hawuvuma uthi bese kuba ingoma kaGatsheni Mr Hit after hit. Igagla sophongolo uKhuzani Ndlovu ingoma yakhe iurichina 14 million. Yazi ya 44,000 ngaphezulu. Le ngoma le isadla abantu uma ukuthi bekunama awards akhona mhlawumbe izonominate izophinde futhi bakhahlela abanye umaskandi lawa bazobe nominate naye. Yakhumbula uGatsheni eshala lapha kwi-rally iNkatha Freedom Party esha nobaba uhlabisa lapha kwaba kamnandi ubaba uhlabisa phinda avuke nawe uGatsheni phinda beqale phansi baba uhlabisa maseke sekuvote waqeda join GNU sethi i-right i-tax ukuthi ikhuphuke. Ama-politician asikho ku sila nanga umfana adenze interview lapha ni-podcast noma shudula ey'nsukwini lapha eyikhumela into zakhe kusisi yabazi ukuthi banjani. Ingoma yakhe isanda kuhlanganisa naye 9 million views. Abanga ukuthi kuyophela uFebruary kodwa manje isi-8 ngaphezulu u700,004 ngaphezulu isithi 9,704,963 le ngoma le. Kuyacaca ukuthi yak 10 million ngekudala yothi kufika i31 May yobe sidlule kudala ku 10 million. Umaskandi omusha lo ozobhubhisa. Umaskandi lo ozotake over the way hamba ngakhona umfana hayi insizwa le ayikhamba kahle kakhulu. Siyayibonga le insizwa le ukuthi ubambe kahle umqeqo. Isanda kuthola ne-double platinum lapha kwaRisa ngayo le ngoma. Muhle umsebenzi wakho mafika izolo. Sikayethonga muhle umsebenzweni lapho insizwa esebenza phansi kwena nezinto okwazi esenza phansi kwena. Siyabona ukuthi kwenzakalani. Izenza kahle online. Job well done. Nangu uZwide nayo ngaphansi kwayo insikayethonga. Ingoma yakhe ihlanganise 9 million. Ingoma yakhe ephume nge14 February 2024 last year. Ike yathi ukugudla ko7 million isikhathi eside. Hayi manje ivele yakhuphuka athi 9 and niyayibona ukuthi isihamba kanjani. So lento online bafowethu into online niyithathe serious iyasebenza. Niyabona ukuthi ikhamba kahle kanjani. Nangu uZwide lapho.
xhumalo. So una 9 million and 66,273 wama views lapha ku YouTube. Nangukhuthuza ethi ngijola nebhinca featuring uMafikizolo. Except ukuthi ukhuthuza wezanto ayenzayo. Angazi noma wenzalani lapha kodwa lento zenza za social media zabantombazana nobheke. Ingoma yakhe isina 8,919,967 wama views lapha ku YouTube. Ingoma yakhe ke ithe ukukhula isize yampunga ekhanda kancane kodwa yaphuma nge-30 September 2023. Nayo futhi isiphinde ya pick up 9 million within nje few hours, within few days. Hayi phakathi sophinde sibuye futhi sizo report sizontshela kuyo le channel ukuthi usekuphi umfoka khuthuza. Nkosama idololo ingoma yaphuma number 2 lapha nokhosini FM ngamavoti more than 547,000 angaphezulu kwalokho. Inamba yami ayikho right, sengiyakalekisa ukuthi ayingaphezulu kwayiphi number. More than 547,000 wamavoti wathola phana ukhosini FM elandela ngemuva ubani umthandeni SK featuring uMahu ethi Gusha ethi sidlima lesuku sisantini iwelelele ilele. Hayi mase ishaya lezo uMahu usungasadlali lapho, right? Asikho ke lapho. Lapho uMaidululo uhamba nobani noNqubiyazo. Le ngoma le bathi kuyipheka kabusha yayisiphekiwe sebeqedile kodwa I know asibuyele futhi studio siyoyifaka futhi ebhodweni siyipheke. Yabuya le ngoma isinamandla amangalizayo njengoba niyibona ihlele ku 93k ama likes. Iliphi iqhawe lamaskando laziyo wena ngaphandle kweSK nama likes amangaka? Iliphi? Awalikho. Okay, asiye le ndaba uxolisa abantu. Le ngoma iphume nge-5 September 2024 yoshaya uSeptember lo wakulonyaka iyobe isinangaka. Alright, sibonga kakhulu impact kaNqubiyazo is a big artist, biggest vocalist laphana endimeni yomculo. Sibonga noma idololo uJulius king yama 2k Nkosi yama 2k laphana amhlamba kaselo 2k mhlawumbe sowadlula kudala. Alright, kodwa ngikho lapha ingoma yabo izohlanganisa u8 million ekudala. So phinde sibuye futhi sonibikela kuyilo le channel yini ukuthi khamba kanjani ngoba siyiletha zinjalo asiyifihli. Nkosi yami ivuzile ethi ngizobaxolela. Le ngoma le yayishisa ikhotha ngo2019 yayiphuma nge31 July. Le ngoma nayo isanakuhlanganisa laphana i-double platinum kwaRiz ine plug cevuzile laphana nje kuvalizwe. Hayi cevuzile le ngoma sasiyibuka laphana kunama website amaningi introduce ukuthiwa sibuke khona music ngoba sasivalele endlini izwe livale uRamaphosa evale phansi ngenzeki lutho. Unyaka lo wahamba kahle kakhulu kucevuzile kwezomculo. Kuyajabulisa ukuthi wathola iplug ngale ngoma kodwa isaqhubeka ayimile isakhuphuka namanje. Naye ke yathi kuma isikhathi eside njengalo ije kodwa isiphinde ya pick up. Umnandi ngalokho ku music, imnandi ngalokho into online ukuthi ayimi iyaqhubeka. Abantu ifu bekukhumbula baphinde beshona khona. Cevuzile qeda umcimbi. Siyabonga mfana lempangeni insizwa lempangeni akusomfana ngixolise lapho Cevuzile. Ngosikweletu before aye laphana kwi-IGP wayenengoma laphana ethi inja endlini. Igama le-album imbisal birth. Abafana izinto abayicabanga yaphuma ngo2022 ke le ngoma 19 May 2022 isihle isikhathi eside ku 5.9 million views. Now isiziyawuhlala 6 million yaze eda phezulu u49,571. Pick up ke nayo ipick up iswa yini ilo music awukhiphile we-EP. You understand? This is how music works. If you keep ingoma abantu bayakhona ukuthi okay ubani oculayo ingoma yakhe imnandi bekwazi abantu bebuyele bejike bobhe ukuthi eminye ke imusic yakho amaculo akho amanye onawo imaphi behambe bewacheck. Akunankinga into ke siyijwayeleke leyo ukuthi kumele yenze kanjalo futhi. Right, asidluleni umenzi lapha wengaphansi kwensika yethonga before aphume ngendlela aphuma ngayo. Siyazi ukuthi ke kwaba nokudonsisana lapha online sekhishwa ama voice note sekhishwa yonke ubufakazi. Right, lezi zinto ezomenzi ezingamjwayeleke ngoba bese kunalento le yenzakalayo kulamalanga yokuthi ngizophuma ngenguye le competition. Into esingayidingi khena umajini umenzi ucula ahlangaka isiginci amenzi simnandi kangaka sihlukile sikamenzi angeke usize komunye umuntu isiginci sakhe lo yashuna owakhe
akekho umuntu osokwamuzi ewuzama, maybe phambilini esingakawazi kahle masikandi, kodwa angeke uzusho ukuthi hayi nobani uyawuzama, no, owakhe yedwa. So ithalent elingaka ayesikwazi ukuthi simoshele ithalent elingaka. Lensizwa is very very talented kaMabizela. Ingoma yalethwa mnika kanjani? Shuthi yini nami cellphone number umshayelo wetekisi ngoba phela masigibela sonke senishelana nini. Alright, asikho lapha. Ingoma yakhe ke sina 6,054,463 wama-views lapha ku-YouTube. Yaphuma nge-2023 November 30. Yes, le ngoma ngiyayikhumbula impela, ngiyidlala njalo lapha mangisetekisini ngingasetohweni. Alright, nayo insizwa encane uma unesicebisa ingoma yayo yaphuma nge-22 March 2024. Insizwa e-talented. Ingoma yayo ithi yacelwa intombi. Ingoma yale nsizwa inhle kakhulu, kodwa angazi kunokucasha okwenzakalayo la emculweni, angazi ukuthi kusebenza kanjani. Leyo nto leyo ngihlale ngisho, angazi ukuthi kusebenza italente, kusebenza connection, kusebenza ukuthi uyaphushwa or yiphi indlela apply-yayo, cause mawuthi uyabheka like unavigator angazi ukuthi kwenzakalani, cause the way talented kakhona sazi Dumazi ucula kahle, ingoma zakhe zinomyalezo, ingoma zakhe zothando zishaya khona ngqo. Ingoma ongayidlala ngisho uyoshela ufike ushaya intombi lapho ushaya ikhanda ujabula insizwa yakini, kodwa somehow lento ayitranslate kuma-views imicimbi, ukheadline imicimbi. So I don't understand ukuthi industry isebenza kanjani. Akekho futhi wangichazela ukuthi yini ingani kunjalo, kodwa kuyenzeka the way kwenzeka khona, kodwa khona engahambi kahle. Naye lensizwa le uma nesicebisa it's the same thing. Ngoma yayacela intombi imnandi kakhulu, 5.1 million ingoma yakhe yaphuma last year ngoMarch 2024. Kwakuze 22. Shuthi ukuthi kumcimbi wakhuzana le ngoma ibihlanganisa unyaka. Already sina 5 million. Kunamaqhawe neminyaka awanawo lama-views lawo. Abanawo. Noma uhambe wa-check lo maqane eminyaka 20 years, 15 years, 14, 13 abanayo. Kodwa cause lo mculo sikuwona awunaqiniso. Uzokwenzela izinto ezenzakalayo. It's very very disappointing. Lensizwa niyibheke niwubone umsebenzi othi uhamba kanjani. Niphi chance balandeli. Right. Ufuseke ngempela ke manje. Umfana wale enkandla 10,111. Yabona? So sekubhedile ngempela masicela lezo ngoma lezo. Right. Lapha ingoma yakhe naye ethi awuhlabe kabili ephume kwe-album ephuma nge-5 December 2024 last year. Isiwurichile ke nayo 3 million yaza eda ngo-24,661 views ngaphezulu. Hayi kuhle. Eyiningi nazo seyisondeleke, ezinye seyifile ku-2 million, ezinye sana kufika ku-1 million. Kuminyana nje ama-million this year, angazi ukuthi so ithini lento. Shuthi sokusibuye kaningi ke lapha sizokusireporta kuyoze kubhole sizirepeat. So nje ke into kanjalo ke sibonge kakhulu ke ithuba yizo zonke ke lezi insizwa angazi umuntu wesimama usale kanjani, ayifuneki lento kube izinsizwa zodwa, akuzona izocula ngomaskani bakhona abanye, kodwa lokho ngizokulungisa. Yibo bonke ke abaculi laba ke abakhona ke ebengi-update ngabo. Sithembe ukuthi ke mangithola enye ithuba sizobuya sizoxoxa kabanzi nginichazele ukuthi khamba kanjani endibeni kaMaskandi, ukunivezela izinto ezimbalwa. Ingosi enjengalezi I hope zizokhula ngelinye ilanga nizibone ukuthi ziyasebenza, ziyamremind omunye umuntu ukuthi okay sesikuphi ngomusic, yini eshodayo, yini ehamba kakhulu. Kodwa ingoma egijima kakhulu hayi bafana igusha. Official music feature kumahu iyahamba. Izobuyisa ino 9 million. Sobuye sizokhuluma kuyo le channel yini eniyithanda kakhulu, ne channel eza kahle. Ngiyanithanda nonke emakhaya, nisale kahle.